Sibingelele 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 magoma lomhlaba. Okhulumayo uDr Sithole phansi la eMnambithi. Namhlanje ke silapha eh kule ndawo ejulile noma sinya siveza okuningi kodwa sila kule ndawo ejulile lapho khona esilekelela khona ukuthi sikunike amandla ngendlela wena osuke ufuna ngayo ngendlela osuke ufuna ngayo bese siphinde sikhumbuza abantu ukuthi abayekele lezinto ukuthwala ikuyekeleni ukuthwala ngokuthwala kuyahlulana ukuthwala kodwa uma ulifuna ugodo siyakugaqa ugodo sikugaqa sikuneze lento konke-ke nasikuneze lento konke ohlangana nako lapho esiyongena khona hayi asazi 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 kubi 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 bakwethu eh kodwa ke nangabe ufuna ukuphumelela empilweni kuyayidingeke ube nesibindi kuyayidinga ube nesibindi uma ufuna futhi wena ukuthi ufuna ukuthwala ngoba ukuthwala akusiwona umdlalo ukuthwala akusiwona umdlalo ejule kakhulu ukuthwala eh kodwa ke sisazofundisa abantu ukuthi ukuthwala kuyini ukuthwala kuyini kodwa ke futhi asigqugquzela abantu ukuthi mabathwale ngoba hayi bande zomuthi ziyababa ziyashuqula eh ugodo luyasinda ugodo bakwethu luyasinda ugodo bakwethu lushinda ngempela kodwa ke ngilapha nje ngizinze phansi la emnambithi lapho khona esisuke silekelela khona wonke umuntu osuke efuna ukusizakala kodwa futhi ke yizo nathi indawo lezi esisebenzela kuzona eh ejulile futhi ke asuveze umsebenzi wonke la uma ngabe sisebenza asuveze wonke umsebenzi ngoba inhloso sokukuveza ukuthi lento eniyifunayo zikhona isithwalo se-contract ngikunika le nto le futhi isithwalo se-contract siyahamba nawe semfuleni wami umfula wami ngikunike le nto makunika le nto konke ohlangabezana nako lapha awubuzi eh, eh. Konke ohlangabezana nako akubuzi esithole uzohlangabezana nani uzobona phambili kodwa fanele uthi wena eh eh uphumelele uye phambili wahluleka nkosi yami ukuthwala ngiyakuhlanyisa ngekhanda mina wahluleka ukuthwala ngihlanyisa ngekhanda ngoba usuke usubona iy'mfihlo zami ejulile ngiyakuhlanyisa ngekhanda kulungile ntombi manje sizoke sinikhombise um esinye zenjula sibe sisebenze kuzona sinikhombise nje hhayi ngoba mhlawumpe sithi abantu abeze kithi nani nani cha siyanikhombisa nje indlela esibuye sisebenze ngazo ukuthi nizazi moya kumuntu wazi ukuthi wenzani ujule kangakanani hene ngoba phela ukulapha lokhu kujulile ngiyayivala manje lento ngiyayivala siyabonga.